Mbukeli sikubuza ukuthi ingabe usenalo ithemba ngemva kweminyaka ngama-29 kwafungiswa uMengameli Nelson Mandela uphendule kanje. Mina ngibona kusenzima kakhulu bakithi. Impela imfundo ikhona eSouth Africa. Inkinga nje imisebenzi ayikho. Iningi labantu hleli netifiketi emakhaya abasebenzi. Manje nje ithembiso lezathengiswa uMandela asisenze lutho thina hlele emakhaya. Hayi lutho izethembe sesathembiswa zona nje. Azikho akukho lutho kunokuthi kube khona okukona ngathi kuya konakala kakhulu. Isikhathi esiningi sozubona ukuthi kwakungcono ekhaya zamabhunu imisebenzi yayikhona. Manje akukho umsebenzi, akukho amanzi, akukho ugesi, hayi kunzima kakhulu. Amathemba ayaphela. Kulelizwe sineyinkinga eziningi futhi kunokuthi iziphele ziyanqwabelana ziyanda. Izingane ngapha esikoleni asakuthola ukudla, asinagesi, abantu bayangena kulezo ngokungemthetho, inkohlakalo, ubugebengu, kuyabulawa abantu, kusekelwa abantu abenza inkohlakalo. Hey, kunokuthi kuphele kuyanda futhi sisenkingeni nenkulu asophinde sibuyele esasimo kusaphethe uMandela. Phela abakhwaphiliza ngalo kwenkululeko Nelson Mandela ansenathemba elizwe libheka emgcokozweni ngenxa yabakhwaphilizi. Hayi lutho ithemba nje into engekho yazi nje uMandela mase kuthi uyavuka lapha khona engaphatheka mangathola ukuthi sihlupheka kangaka. Ithemba wesinikeze lona abalenzi inhlangano yakhe nje kubhlungu ukuphila la eSouth Africa ngiyabonga. Lembono ngiyababukeli ngakho-ke SABC kanye nalolu phiko lwayo lezindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhononda okungase kuqubuke ngayo.